Njengosini yethu elawini likaMagumede ngifuna sikhulume ngendaba yalento le ebalekile, indaba yabantu abenza ucansi behlala nezingane endlini. Ngiyazi ukuthi ucansi into eyenziwayo futhi uma ngabe nihlala kuwena ubaba yingane ayikho into eningayenza ukuthi ucansi ningalenzi. Kodwa namhlanje ngifuna ukucela nje inhlonipho encanyana ngoba ziningi igameke sike sizizwe la kuthiwa khona ingane ibika defend esikoleni noma ibanjwe ikopenye noma ibanjwe iqabulenye mase siyayibuza ke siwumphakathi ukuthi ingane ibiyibona phela kade yenza, only to find out ukuthi ingane ibona abazali benze ekhaya mase nayo ifika iyenza esikoleni. So namhlanje ngifuna ukunikeza ama-tip ukuthi ningalwenza kanjani ucansi ngaphandle kokuthi kuze kuvuka izingane ekhaya noma nize nibanjwe izingane. Abanye kuyenzeka ukuthola ukuthi ucansi balenza emini, abanye kuyenzeka ukuthola ukuthi balenza ebusuku kodwa bahlala nezingane bonke. So uma ngabe kwenzekile mhlambe nayithola nihalela ukwenza ucansi emini, izingane ngayithuma esitolo noma izingane niyise kovakasha ngoba leyo ukuthi ingane ziyodlala angeke size sigarante ngoba ingane kuyenzeka iye kodlala nithi nje nisathi niyaqala nje ubaba uyalifaka nansi ingane siyabuya kodlala umcimbi uyamosheka kanjalo. Ezinye ingane ezikhohlakeleke iyakwazi ukuthi ibuyile kodlala yafica kuvaliwe endlini ipopole ngokhiye ekamereni lama nobaba ibabone nje mbona ubaba ebhizi edumisisa uma siyajika ingane lento siyahlala ke enganeni ukuthi uma ngambona edumisile ubaba ebhizi phe kwakhe noma elifaka ngemuva noma kukhona into ayenza yabona. So qinisekisana ukuthi uma ngabe nenza ucansi emini izingane zihambile zivakashile, ivakasheka gogwazo noma ivakasheka malume or wherever la ingavakasha khona noma nithume esitolo esikude ezingeke zibuye manje. And then ebusuku siyazi izindlu esihlala kuzona ukuthi ingane inekamero lazo, abazali banekamero labo yabo. So njengoba ingane zinekamelo lazo, izingane kuyenzeka uthola ukuthi khona enye nje mhlawumbe encane engazufuna ukulala ekamereni ezofuna ukuzolala nani noma khona enye nilala nayo la ekamereni lenu niyibeka phakathi nendawo and then nina nilale emasayidini. Ingane ke iyashesha ukuphaphama uma engabe sekwenzeka niyiqukula niyibeke esayidini uthola ukuthi iphaphamile izwile ngoba khona enye indaba engangayibona ingane yathi mina bekade ngilele phansi nendawo kwenze kanjani ukuthi kusese ngilele eceleni yabo. Ukugwema nje yonke le mbuzo kanjalo ephuma enganeni fanele niqinisekise ukuthi ingane isilele completely, and ingane misilele completely yehlane embhedeni nina nishiya ingane embhedeni lapho phakathi nendawo la ilele khona nidilike embhedeni Nkosi yami nidlala noma yini noma icomfort phansi noma nishaye khona nje la ema-tilesini phansi noma icarpet or whatever endlalwe phansi ekhona phansi ukuze khona umsindo ungazo affect ingane ngoba uma ngabe nizoyenzela isex embhedeni ingane ilele embhedeni kunama-chances amaningi ukuthi ingane ivuke. So ingane siyavuka uthola ukuthi izovuka izwe ukuthi khona into eniyenzayo ithule ikhombise engathi ilele kanti nibuka ngehlelo lodwa iyafika lapha esikoleni ifenda ingane zethu ngoba ibona ninanifendana. So qinisekisani ukuthi nina niyehla nilala phansi, ucansi nilenzela phansi noma makukhona elinye ikamera elingenamuntu nishiya lapho ingane embhedeni niyanyonyoba nina niyoyikhiyela kulela elinye ikamera lapho nifendana nichamba noma ikawutheniki niyabuya nizolala ingane ingaboni lutho ngoba on a serious note iyangikhathaza le ndaba ukuthi izingane ithole sezenza imikhuba noma seyikhuluma imikhuba. Niyayikhumbula nonke mose iclip eyayizungeza yengane eyayithi yaqala-ke leyo nto yamatshe kwaxa yabo le ngane ukuthi yayixoxa istory ezizwile izwe uyise ebhebhana nonini. So isiyaxoxa-ke yona and abantu bayajabula balibele beyibuza ukuthi yakwenzakalani afika ubaba nochocolate balala-ke nami ngalala zonke lezo zinto lezo ezingenasidingo. Ngiyacela bakwethu ukuthi sizame ukugwema ukuthi sihlonipheni thina siphinde sihloniphe nezingane zethu ukuze zingazowenza into ezowenza sibukeke kabi emphakathini ngoba into eyenziwa ingane yakho emphakathini umphakathi uba nesithombe sakho ukuthi shuthi lento uyenze ekhaya noma imfundiso yasekhaya noma ingane into eyibuka ekhaya. Igama lami nguDistance Gumede ngumbhalo wengoselawini kaMagumede eliphuma njalo kwiSolezwe la ngempelasonto. Ngiyacela bakwethu lama video ungawathola on YouTube channel yethu uasikhulume online, ungaphinda ungilandele futhi on my page ku Facebook elawini likaMagumede
noma ulandele u-Facebook account wami uDistance Gumede, noma ulandele uAsikhulume online ku-Facebook. Thank you.